ngaleso sikhathi. Makhosazane sesizwile ukuthi abadala bekhuluma ngaphambi kwethu. Siyacela uShembe uNyazulu ukuba asiphe iy'ndlela zokumlalela. Makhosazane uShembe sacela asiphe iy'nhliziyo zokumamela abazali bethu, ngoba abazali bethu ibona uNkulunkulu bokuqala basemhlabeni. Ngiyakhumbula makhosazane ngelinye ilanga ngiyi-25 sekhethumuthi, umphathi uthi kwakukhona inkosazane eyayihlala nogogwayo nomkhulu abazali babengasekho emhlabeni. Ifunda emakhaya amaNazaretha lenkosazane. Yathi uma siqedile ufunda emakhaya siyofuna imfundo ephakeme emadolobheni. Yayise seyihamba, ithe uma seyihamba eyala ugogwayo ukuthi mntanami uze uyiphathe kahle, ubheke abangane abazokubonisa endleleni, uze uhlale phansi kwasheme ngaso sonke isikhathi. UMaNazaretha lenkosazane yayisivuma, yayisigibela imoto yayisihamba. UMaNazaretha ithe le nkosazane isifikile lapho isifunda yafunda, yayisithola abangani uMaNazaretha, ngoba makhosazane asoke sibheke abangani abasonisayo endleleni. Mayisithole labangani uMaNazaretha, labangani babengasonti begqoka amabhruku. Bathi bethi indaba wena uyisilimo ungaligqoki ibhruku, lokhu ulibela nokuhamba nenkonzo yakhe engathi ngithi ungagqoki ibhruku. Thina sokunikeza ibhruku kunephathi esiya kuyo namhlanje ebusuku. Le nkosazane uMaNazaretha yayisikhohlwa imiyalelo yagogwayo ayitshelwe yona isuke ekhaya. Yayisivuma uMaNazaretha, yasithatha leli bhruku yayisigqoka. Yathi sebephuma uMaNazaretha bahamba ephathini ebusuku behamba ngonyawo. Bathe uma behamba uMaNazaretha waseqhamuka imoto yasishaya le nkosazane yayisivule emhlabeni. Ithe uma idlula uMaNazaretha le nkosazane emhlabeni, kwase kufunakala ukuthi ubani umzalwane walentombazane. Bathe bethola uMaNazaretha bambiza nogogo weza la kwafunda khona le nkosazane. Bathi uma befika bathi nayi intombazane sithole emgaqweni ishayiswe imoto ebusuku. Kuthiwa uMaNazaretha nogogo waphika bathi mina ngiyazi le nkosazane. Bathi mina inkosazane engiyazi ayigqoki ibhruku, inkosazane engiyazi mina ayihamba ubusuku. Makhosazane uma siphikwa abazali esiphila nabo emhlabeni uNkulunkulu bethu bokuqala solibona yini izulu? Solibona ngempela izulu makhosazane, aningitsheleni kahle. Indaba makhosazane sithanda ukubonisa abantu basemhlabeni. Makhosazane ukube inkosazane umtshele umngane wakho mase sigqoka ibhruku, umtshele lalela mina ngiyinkosazane yonyazi. uMaNazaretha ayithi inkosana methi ifuna ukuqonisa uyitshela ukuthi lalela mina ngikhethile ngiyinkosazane kaJafethe mina. uMaNazaretha mhlampe ngabe ngenza iphutha ngoba nenyanga engiyo njengamanje isikhumbuzo sikababa uThingo. uMaNazaretha ubaba uThingo wawenza umsebenzi omkhulu ekhaya engivela kilo mina. uMaNazaretha ekhaya kwakungasonti muntu. Umama wayethola abantwana ababafana abawu5. Wayesethi mase ethola amawele khona umfana nentombazane base bedlule emhlabeni. uMaNazaretha uma wami wayesekhala kakhulu ekhaya, sethi ngithi ngiyitholile intombazane kodwa nathi yathi sihambe emhlabeni kwenze njani. Wakhala kakhulu uMaNazaretha uma wami ekhala ebusuku nemini ekhalela le ntombazane edlulile ngoba bethetshela ukuthi nawe useyitholile intombazane. Kuthe mayiselele ebusuku uMaNazaretha ngelinye ilanga engasonti umama kwase kuqhamuka ugogo ayengamazi ukuthi wakabani. Bathi mntanami sikuzwile ukhalile kakhulu, ukhalela le ntombazane edlulile emhlabeni. Bathi lalela uma ufune intombazane ngicela uhambe emzini khona indawo ukuthi isemzini wangala engiqhamuka khona emathuneni. Wathi uzofika unikele ngeshumi, ufike usacela intombazane uzofika uyithole intombazane. uMaNazaretha umama wayengasonti kodwa wayesukuma wahamba waye kubantu abasonta wabuza ukuthi ungaphi emzini wabo, bathi bemyalela. uMaNazaretha ubaba wami wayengasebenzi ngaleso sikhathi ukuthi umama wahamba ngonyawo ibanga elide. Wahamba athi mefika wafika wayithola inkosi uThingo ihlele esihlabeni. Wafika wanikela athi ngisazocela intombazane, athi inkosi ibusise. Ekuhambeni kwesikhathi uMaNazaretha umama wayethola intombazane. Le ntombazane yafika ngeSabatha wayeseqamba igama athi uSabatha elihle. uMaNazaretha le nkosazane ekhuluma yiyona le eyatholwa ngeshumi enkosini uThingo. Ngiyacela mina uNkulunkulu angiphe inhliziyo yokugcina imiyalelo yakhe, namehlo asezulwini angakuboni ubuhle basemhlabeni. Inkosi